Yeah, namhlanje ngiyazalwa usuku lami olukhulu. Yeah, it's my womb escape day. Basho njalo abakeleze kakhulu. Yeah, so namhlanje nginiphathele into emnandi, nginiphathele i-music video shoot. Yenziwa i-Give Thanks Communications. Yeah, ngiyazalwa, ngiphethe ama-artist, ngifuna ukunikeza namanye ama-artist ithuba lokuthi athole ukuthi abe kule music video yami. Yes. Music wami ukhona kuzona zonke iy'tolo, ukhona kubo Spotify, ukhona ko YouTube, TikTok, ukhona wonke ama online stores. All you can do is type uthi imali space Gman. Imali Gman. Imali umimali ngekho kubanzima, umimali ngekho kubilula. Money makes the world go round. Imali, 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 umimali ngekho kubanzima, umimali ngekho kubilula. Money makes the world go round. Imali imfuno kondla abantu abami, udimani udinga imali, usanele udinga imali, umapholo kudinga imali, sonke sidinga imali. Imali. Uyaphila mfethu? Thank you brother. Ubona uhambe kanjani mfethu umsebenzi wakho? Hayi konke angazi inhliziyo yami yaxhuma ngathi ifuna ukuphuma ngomlomo. Manje mfethu into engifuna ukuyibuza kuwena. Yes. Ukuthi yindaba usho ukuthi wazalwa ngobani kodwa ungasitsheli umnyaka wakho ngqo. A story for another day. Imali umimali ngekho kubanzima, umimali ngekho kubilula. Money makes the world go round. Imali inkunzi yami leyo njengoba izalwa nje ngimfiselile kodwa ezinhle kodwa ke ngithi akakhule kodwa angakhokhobi ngoba sifuna ukumbona ehlale ephila nje esidansela kamnandi kanjena. Umimali ngekho kubanzima, umimali ngekho kubilula. Money makes the world go round. Imali Sengikhiphele imfihlo.